Wabulala uJesu esiphambanweni, ethi baba baxolele abazilutho, washo lokhu ngenxa yothando lwakhe, ukuba sibe khona eJerusalem entsha. Sesilungele ukuya khona ekhaya, lapho kungekho insizi nokufa. Inyembezi zeminyaka ziyosulwa khona, kuyo Jesu sesinaye unaphakade ekhaya. Sesilungele ukuya khona ekhaya, lapho kungekho insizi nokufa. Inyembezi zeminyaka ziyosulwa khona, kuyo Jesu sesinaye unaphakade ekhaya. Umani molumhlaba iSodoma neGomora, ngoba iNkosi iyamemeza lumhlaba uzobhujiswa. Mesabeni uThixo seseduze, umbuso wakhe ususondele. Umani molumhlaba iSodoma neGomora, ngoba iNkosi iyamemeza lumhlaba uzobhujiswa. Mesabeni